Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're listening, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo ngaba busy uyaphakamisa igama lika husband, igama lika myeni ukuthi impela konke enginakho umyeni ube nesandla uyamphakamisa. Hayi uneswethu, unesi. Yazi unesi lapha emaqaqi mina bengibona ukuthi ngathi ngaba khona omgadayo. Yabo laba bathanda ukushutha nabo babuye bekhohle ukuthi unesu number 4 lapha emzumbi. Kanti manje unesi uyabonga ukuthi ulobe ethathe beke ukuthi kuyasinda akusindi. Mase-ke sibona lezi ithombe ke zakhe ke nalabo bhuti abancane bayathanda ukuthi uma beshutha naye bebeke isandla. Hayi Mangwabe. Mangwabe akaze. Ngathi uyamkhohlwa uhusband. Yena uhusband ukemposte uMangwabe ukuthi my beautiful wife noma mhlawumbe kuyi ibirthday kaMangwabe. Mina ngiyabheka Makhumalo azulenze iphutha makuyibirthday kaMseleku noma yeni naye because Mangwabe noma yeni engeke ngibabone ku social media. Umacele ngathi akanayo social media account yakhe yedwa. So makuyibirthday ka husband Makhumalo vele kuzoqala sibone ukuthi ibirthday kaMseleku. Hambe ngocheck page lamayeni hawu Mangwabe dololo. Hayi futhi nase page lakhe akaphithize ku social media kodwa lapha kwibusiness ke ubuye zikhona izinto kavela ngazo kuukuthi maye khona ke ngale emaqaqa. Hayi obhuti abancane bayathanda ukushutha noMangwabe. Bayathanda futhi ukubeka isandla bemgaqa. Kade Mseleku seza ngathi akayithanda isihlento ke kube khona abantu yabo. Why uMangwabe engafundi kuMakhumalo ukuthi ubuye uncome kancane ngisho ukuthi uhusband wenza ukuthi nokuthi ubonge nje imizamo. Hayi Mangwabe nalabo bhuti abancane abanye phela bayabaculi siyazi ukuthi ibusiness lakhe limhlanganisa nabaculi abantu abaperformayo abantu nje abale umkhakha lo yini ngesizulu lo mkhakha lo i-entertainment ukuba nabantu abaperformayo abantu abashowcase nje amathalente abo konke kwenzeka lapha emaqaqa nabanye kabenza imishado nani business laMangwabe kodwa hayi akalenzi liphuthe nje lokuthi nanguMseleku uhusband wami kwasho kwacima kanjani ke sifunde nje into ebhalwe uMangwabe nguMseleku. Ngapha siyabalandela athi siyabalawula ke njalo hayi ukuthi futhi ngiqinisile mina ngiyayidlalela nje ukuthi ngiyibonele isithombe saMangwabe nalo bhuti lo angimazi ukuthi indaba yabhuti ke usaziwayo noma umculo noma uyini angihluphanga ukubheka igama likabhuti ukuze ngithole lokho ukuthi bengifuna ukuzohleba nje into eyamanga sengiyihlebile leyo nto eyamanga kodwa uMangwabe kwangempela ke angampost uMseleku uma yeni ke ngebirthday. Uyayesho ukuthi hayi my husband kasho kwacima kudlule. Makhumalo ke hayi Makhumalo shame hayi akalenzi iphutha ngomyeni wakhe uyabhala nje noma yini esho nje ukuthi hayi umyeni wami hayi usiyami umyeni wami hawu inja yami ngoba phela uThom Mseleku sekucula ukuthi yindlu Mseleku wayithatha leyo nto wayithanda. Ngase mina Mangwabe wayiqinisile kodwa ngoba uMseleku ukuthi uyayithanda attention. Usezwe nje kuthiwa yindlu Mseleku usegijima nakho lokho. Alikho kodwa iphutha phela alikho iphutha kuyahambisana nayo lemkhakha wa entertainment. Asivale le video nimbonga uMangwabe. Ayakahlangana imali efuneka. Ayakahlanga engahle hle. Noma asishile ni subscribe guys manithanda into engiyenzayo kodwa mina ngithandi ukuba serious nani ningabe serious mangithe ngiyadlala mangiqinisile ngizosho ukuthi lokho kuphuma endaweni ethile kubhalwe leli phepha kule interview eyenziwe ile radio station ngisho into eqondile la ngivele ngikhuluma kanje mina ngiyayidlalela manje ngathandi ukudlala ke ngithanda ukuba serious ngicela ngangifaki angithandi ukuxabana nabantu sibangabantu hayi bye bye.